Sinibingelele sinamukele ohlelweni lethu lapha ehlaziya khona imithetho. Yo, hayi. Aze ngaphuthuma, singehlisa umoya. Yeah. Sinibingelele sinamukele ohlelweni lethu lapha ehlaziya khona imithetho. Igama lami uMnotho, isibongo uNgcobo. Ngaphambi kokuthi sekude kakhulu into engitatazelisayo injabulo yokuthi sesikwazile ukushutha ama-episode awu-20 ukusho kona ukuthi lento le ayisayona i-idea kuphela isiyinto eyenzakalayo ngoba sekunomsebenzi sikwazile ukuthi siwufake kanti ke nomehluko ngiyawubona kuma-likes ama-comment nama-subscribers ayanyuka bafethu ngiboye kakhulu ngoba basanda kujoyina lo mkhumbi wethu yeah. So namhlanje bafethu sizohlaziya episode 21 lapho ehlaziya khona imithetho yokuzithemba mfethu yabo ngoba kwesinye isikhathi kuwo konke ongakufisa umuntu uwumuntu empilweni noma ukwenza ngaleso sikhathi onaso ngicabanga ukuthi okumqoka kakhulu ukuthi uzithembe nanokuthi ukholelwe kuyo namandla onawo okufeza anything efikele emqondweni wakho nofisa ukuthi ibe ingxenye yempilo yakho. So namhlanje sokhuluma kakhulu imithetho yokuzithemba. Asingene wa namhlanje umsebenzi unumber 1 wethu uthini ke uthi tshala imicabango ephilayo njalo uma ucabanga ngawe nekusasa lakho. Bafethu iba umuntu ongayivumeli imicabango yokuzingabaza kalula ukuthi kubuze kanjani na. Ithi mangabe ufikelwa umcabango omusha noma mhlawumbe i-idea entsha ungayivumeli imicabango yokuzingabaza ukuthi kusondelane kakhulu nawe uzugcina leyo nto ongasayenzanga ngenxa yokuthi kubalula kuwena ukucabanga imicabango yokuhluleka yabo. So ngikhuthaza kakhulu ukuthi tshala imicabango ephilayo uma ucabanga ngayo futhi ithi into mangabe uyifisa ukholelwe ukuthi ikufanele futhi angeke ize ikuphunyuke uma ngabe kodwa wena uwenze lo msebenzi lo olindeleke kuwe ngoba akusiko konke okuthola ngokufisa noma ngokwenzelwa okunye kulindeleke kuwe ukuthi ube khona input oyifakayo ukuze uthole le outcome oyifisayo nawe ukuthi bengxenye empilo yakho. So ngakhuthaza kakhulu ukuthi iba umuntu othi mayicabanga ngaye nekusasa lakhe ecabanga ukuphila azithembe kulokho akholelwe futhi ekuthenini kukufanele nako lokho kuhle okucabanga ngawe ngaleso sikhathi. Okay, siqhubeke bafethu. Number 2 wethu uthini? Number 2 ufakazela number 1 because uthini iba isibonelo samaphupho afezekayo. Kwesinye isikhathi bafethu akusiyo wonke umuntu one role model yabo, akusiyo wonke umuntu one role model kodwa impumelelo yakho ayibe isifundo komunye umuntu ukuthi izinto ziyakwazi ukuthi ziguquke zibe ngendlela okade ufisa ngayo ngaleso sikhathi ungasondelani nazo kodwa zingaphelele emoyeni zigcine zibe ingxenye yempilo yakho. So ngiyakhuthaza kakhulu bafethu ukuthi ake sibe isibonelo samaphupho afezekayo. Into ukade ngathini isimo sakho nophila kuso nozalwe ngaphansi kwaso ungavumi ukuthi nawe mawuhamba la emhlabeni kube ukuthi usaphila leyo mpilo leyo ngaleyo ndlela. Uma ungakuthokozisi umsebenzi wakho ukuguqula indlela okanye isimo esingakuthokozisi nesingakujabulisi nesingalakhi ithemba kuwo. So ngiyakhuthaza kakhulu ukuthi ungadefine isimo kuso njengamanje kepha lokho kusebenzise ekuthenini akube isifundo kuwe bese uba isibonele nakomunye umuntu odlula kulesimo leso kade ukusona nawe ukuthi amaphupho ayakwazi ukufezeka impilo iyakwazi ukuguquka only if uzinikela uzimisela ngokuphelele nangokufanele. So ngikhuthaza lokho kakhulu number 2 bafethu ayisibe isibonelo samaphupho afezekayo. Lokho fakazela uqala into bese uyayiqeda ungayiyeki into ungakawuboni umphumela wayo nomehluko owulethile kuwe ngabe isifundo noma istage esilandelayo sokuthi uqhubeke nalokwenza kahle kwakho obusuqalile. So yeah, number 4 ayibusisi number 4. Number 3 ke ngaphambi ukuthi singene number 3 kontate ngiyibuka la kade ngiziphe nje isikhathi sokubuka lama episodes la kade sengashuthile njengoba kade ngisho ukuthi sesishuthe ama episode awu-20. So bengifuna nje ukufunda kuma mistakes mhlawumbe bengikwenza from like episode 1 up until episode 20. So into engiyibonile ukuthi
ngokuhamba kwesikhathi i-episode ne-episode engishintshayo angazi wena ubona kanjani, but ngibuka ukuthi kuya kuba ngcono ngendlela yokukhuluma, indlela yokukwazi ukudlulisa umyalezo, ngendlela engicabanga ukuthi ngizama ngako konke ukuthi kube lula ukuthi ngikhulume into eyenza umqondo neyozothi nawe uma ngabe uyizwa kube khona iy'thombe ezizokufikela ngeyakho impilo urelate kuleyo nto engisuke ngikhuluma ngayo ngaleso sikhathi. So bengicela ukuthi uma usikhona onako emqondweni mhlawumbe nawe ufisa ukuthi ngikulungise noma ngenza kangcono kuko ungazise kwi-comment section. So yeah, siqhubekeni no-number 3. Number 3 bafethu uthi unawo amandla okulawula izinqumo ngempilo yakho kodwa hayi isikhathi nezinkulumo zabantu. Ukukwazi lokho ukuthi angeke waze wayilawula izinto ezikhulunywa abantu ngenxa yokuthi sonke sisiyazi ukuthi noma ungenza kahle abantu bazokhuluma, noma ungenza kabi abantu bazokhuluma. Okumqoka ukuthi lokho akube isifundo kuwe, kungabisabi into ozikhathaza ngayo, kodwa into efanele uhlezi uzikhathaza ngayo ile nto kufanele ukuthi uyenze, ile ndlela kufanele ukuthi uyihambe, ile zinto lezi nawe ongajabula mangabe masingase kusasa kuse nawe ongajabula kusasa mangabe zibe ingxenye empilo yakho, yabo. Because manje mfethu amunye umuntu akavumi uyiqala lento esemqondweni wakhe ngenxa yokuthi kudlula ibhasi. So yeah, omunye umuntu mfethu akakhuthaleli ukuyiqala into ayifisayo ngenxa yokusaba iy'nkulumo zabantu nokungazi ukuthi kuzokwenzakalani ngokuhamba kwesikhathi. So ngizama ukukukhulula ukuthi akungabi izinto ovuma ukuthi zikuvimbe lezo ekuthenini wenza izinto ngendlela ofisa ngayo, ngoba asilawuli iy'nkulumo zabantu, bayakhuluma, wenza kahle wenza kabi, isikhathi asisilawuli even amasizini, kodwa okuyokusiza ukubambisana nako, bese wena wandisa kakhulu kulokhu okwenza kangcono. Okukuhlulayo mfethu ungavumi ukukushiya kanjalo, kodwa kufunde usuku nosuku ngaleso sikhathi esincane nje ozipha sona. Umehluko uyaba khona uma ngabe ungagive up kuleyo ndlela leyo yokucabanga neyokwenza. So ungazigabazi mfethu ngenxa yokufuna kakhulu i-confirmation kwabanye abantu okanye osondelane nabo ukuthi abakholelwa kuleyo nto ebusa umqondo wakho naloyo misele ngokuyenza wena. Akusiyo wonke umuntu ozo-understand olakho uhambo, akusiyo wonke umuntu ofanele ukuthi uthathe umbono wakhe usebenzise kuleyo nto leyo osebenza kuyo, ngoba kwabanye bethu kulula nje ukukhuluma, kakhulukazi sikhulunyiswa izinto esisizama sahluleka thina. So uvalo lwethu sesidlulisela kwabanye abantu abasanethemba ngempilo. So uvume ukwazi ukuxaka kakhulu lokho, ukubona ukuthi ngabe lo muntu okululekayo uyakwakha yini noma uyakubulala ngoba kwayena ithemba into engasaphili kuye. So unawo amandla mfethu okulawula inqumo ngempilo yakho. Lokho ungangabazi mfethu, even nemisimo ngaphansi kwaso njengamanje singakuniki lokho wena ungangabazi, kholwa yilokho. Kodwa ungagcini ngokukholwa kuphela, sebenzise phela mfethu, yabo. Lento ukuthi uhlale isikhathi eside unolwazi ongakazi walisebenzisa kodwa unawo umuzwa ukuthi mhlawumbe lingayishintsha yakho impilo, bambisana nalo mfethu, bambisana nalo. Yabo nje kusuka manje ake sibuzwe into yokuthi masigcine ngokucabanga kodwa siyenza. Yezwa lona, asigcine ngokucabanga kodwa siyenza. So ngicabanga ukuthi lokho yolikhuthaza ushintsho ukuthi lenzeke nawe empilo yakho ukwazi ukulifakazela. Yeah, so siqhubeke. Number 4 wethu uthini? Ungamthembi umuntu oyixoki noma ehlezi ukhuluma ngabanye abantu. Bafethu baqaphela abantu osondelane nabo, baqaphela abantu ovuma ukuchitha isikhathi sakho kanye nabo ukuthi isiphi isifundo sitholayo, bawuhlobo luni labantu njengoba niphila kulobo budlelwane nabo noma ngaleso sikhathi leso nisuke nindawonye. Isiphi isifundo sitholayo, ngoba ukusiziba kuyokulimaza, ngoba ngisasho futhi asikho isenzo esingenamphumela. Ukuyihlanganisa nabantu abakwi-low vibration, ukwi-high vibration, leyo nto yakulimaza and iyakwenza ukuthi uthathe isikhathi ukuthi ufike la kufanele ukuthi ufike khona. So umuntu okwazi ukuhlala nawe akhulume kabi umunye umuntu omaziyo nawe, number 1 lowo muntu akuhloniphi. Manje ukubeka kwi-position yokuthi
wena fanele ungamtsheli yayizwe leyo nto lo kuhletshwa ngayo. That's number 1, akakuhloniphi lowo muntu loyo. Number 2, ukhombisa ukuthi kwawena kunezinto ezisize vele angazithandi ngawo, ngoba each and every time masizwana khona okuthize ongakuthandi ngalo muntu ozwana naye, kodwa usiyambekezelela phela ngoba ubudlelwane benu uyabuhlonipha, yabo. So kusho ukuthi mangabe ezokwazi ukuhlala nawe akhulume ngabomunye nako uyakwenza lokho. So ungakukhuthaleli ukulalela abantu behlisa omunye umuntu isithunzi bese. Ungayiphili nje leyo nto leyo, ungayivumeli futhi. So bafethu isho njalo ku-episode 21 nomsindo la next door. Ngibonile ama-comments laphayana, ngisaya noma uxolani noma ubaba sishilo mfethu ukuthi enjoy le ndawo le shitha kuyona ngenxa yokuthi you never know ukuthi uzodlula sometimes ibhasi sometimes ibhanoyi. As much as kumnandi kushaya umoya ngaphandle, but ngidinga indawo nami ezongenza ukuthi ngikwazi ukuyideliver ngikwazi ukudlulisa lento engidlulisa ngendlela engifisa ngayo ngaphandle kokuphazamiseka nokukhathazeka ngezinto eseceleni noma ezingaqhamuka eceleni. So siqhubeke bafethu sesivala kanjalo imithetho yethu yokuzithemba besihlaziya lakho. Number 1 uthini? Tshala imicabango ephilayo ngawe noma ngekusasa lakho mfethu, yabo. Iba umuntu osimecabanga i-idea ubuze umcabango wempumelelo kuyo qala ngaphambi kokuthi uzingabazi. Ungazingabazi mfethu into ongakayenzi, ungayinqeni futhi into ongakayenzi ngenxa yokucabangela ezinye izinto ezingakuvimba. Angingabi lula ukwenza lokho. Number 2, thini ibe sibonelo samaphupho afezekayo. Akusiwo wonke umuntu odinga i-role model bafethu, kodwa kuwe sikhombise siphila nayo ngaphansi kwalesimo ukuthi impilo uyakwazi ukuyishintsha nokuthi izinto zenzeke ngendlela yakho hamba kanjani wala, yabo. So kubalekile ukuzinikela kwakho nokwenza umehluko ngoba kwabanye uyalukwazi ukulibuyisa ithemba. So ngiyacela mfethu, mawunawo amandla, hayi usimawunawo, unawo amandla, kholwa yilokho, ziphi isikhathi nethuba mfethu, ngeke uzihluleke ngithemba. Mawuthi awuboni mehluko ungibhalele comment section sizoyixoxa. Bese ku number 3 uthini? Unawo amandla okulawula izinqumo ngempilo yakho, kodwa hayi isikhathi nezinkulumo zabantu. So ake siyekeni ukusaba ukuthi abantu bazothini. Ubazothini akayindawo empilweni, naloko mandawonye, kodwa nalabo abasabayo sibazokhuluma beqhubeka ngendlela abafuna ukuphila ngayo bona. So sibona ba-happy ngokuthi baphila ngokugxeka abantu, and wena awusakwazi ukuthi ushintshe yakhe impilo ngenxa yokuthi usaba bazothini. Hey, inkinga yakho-ke leyo engingafuni ukuthi mina uyivumele ukuthi uphila ngaphansi kwayo, funa ukuthi uyilungise. Bese number 4 uthini? Ungamthembi umuntu oyixoki nokhuthalela ukuhleba ngomunye umuntu. Yeah, ixwaye bafethu icycle yakho nabantu esendelane nabo. Bafethu sithanda ukubonga kakhulu uma uthi ukwazile ukufika lapha ekugcineni. Siqoqa kanje nawe namhlanje ku-episode 21 bafethu. Mfuqa amanga ukuhamba isikhathi kuzojwayeleka ushintsho luzoba khona kakhulu. So salebele sincenga nje kancane ngamandla siphiwe wona osukwini olusha. Nibe neviki elihle ke bafethu. Please don't forget to like, comment, subscribe and share. Always.